ubani oke wayifunda leya ncwadi leya ekuthiwa iMillionaire Next Door. Ayi ngeke ngazama ukuyilalela audiobook yakhona. Ayi ngicabanga ukuthi ngithathe u30 minutes ngathi hayi lena ngazi ukuthi ayangikhonzi ke le. Ngazi noma ngiluzile nalong the way kodwa hayi yabo nje into yokuqala efike yangidiscourage lapha ya. Ngidiscourage ilento yokuthi hey ngathi baveza ukuthi hayi kumele uxaye kakhulu ke manje ngoba nakho uzama ukwakha umnotho. Ngeke phela ngikwazi mina ukuthi ngisale sengixaya kakhulu ngaleyo ndlela ngoba nakho ngithi ngakho umnotho. Hayi kumele ngibalansise phela. Angikuthandanga ngalokho. Ngoba phela imali amandla ayo futhi asekusebenzeni kwayo sometimes. Yabo kuphela ukuthi kumele ukwazi ukuyimanage. Ekunye engingakuthandanga futhi ilezi inamba lezi abayivezayo. Lezi inamba abayivezayo they are talking about numbers lapha ne lots. Ukuthi bengimela ngama uneminyaka emingaka inet worth ingaka ugcine kuba inamba. Yabo inamba ke ngathi hayi ngeke. Ngiyayiyeka le ncwadi ukuyifunda mina. In fact bengiyilalela ngathi hayi ngiyayiyeka ukuyilalela ngoba angiyikhonzi kahle manje yabo. Ngeke ngathi ukuyinika ithuba hayi. Ngase ngiyawela ke manje. Sengiwelela ngibuyile emuva ngithi phela iRich Dad Poor Dad ngiqedile. Sengibuyela lapha na kuma Rich Dad bani cash flow quadrants. Sengibuyela lapho ke manje lama quadrant awu4 E S B I sengifunda lapho ke manje and ngiyabona sihamba ngempela ke lapho ke bangani bami sihamba ngqo. Ithinta ngisho spirituality ke leyani ithinta ithinta ezinye izinto leya ncwadi hayi akufanele mfethu leya ncwadi mfethu ibe best selling book lapha mfethu ibe ku top 3 lapha nje for iminyaka eminingi hayi iyasho. So angazi noma ngiluzile bafethu lapha ngokuyiyeka endleleni iMillionaire Next Door khona ebisazonginika kona mhlambe ebengizokuthanda beside ukuthi kumele mhlambe ngixaye kakhulu mangikhanda umnotho mhlambe futhi ilokhu ngifitha ngeinamba wawayifunda wena noma wawayilalela thina ukuphawula kwakho.